indlozi ukusayina kaShembe asayine ngegama lakho sengihlala phansi ubaba uyaza lapha eThembalethu angithi hlala thana amen phela kanti abazi umani washo sikhona ngifisa izwi lami lokugcina lithi njengoba ubaba eze eThembalethu wemntamusha uma ufika eThembalethu wafika wazi ukuthi uzokwenzani ungafiki wakhanda iziteshi zakho ofonelana ngazo namantombazane uma uyintombazane ufonela abafana uthi siyodibana endaweni ethile ngoba ingiloza lapha ekhaya uma ngabe seyikhuphuka ibuyele ezulwini lokho ezikufica ukwenza zibusisa ngakho ngasikhombisa uma ufika eThembalethu engathi ungazi ukuthi uyokwenzani ungabi nazi iziteshi lapho uma khona namadoda neziteshi lapho uma khona nezintombi ngoba uNkulunkulu mayisehambi kulamuza lokhu uhlobo lwengilozi elingekho futhi ingilozi la ekhaya ayinazi isikhathi sokuthi ifika nini zifika noma ngasiphi isikhathi izoqoqa umsebenzi lokho eziyofica ukwenza zofike zibusise ngakho ubone impilo yakhe imile kanti wona phambi komuzi kaNkulunkulu ngiyaxolisa sihlalo Nkosi ibuseni ngizwile amen